abantu engangibashelile bangangiqoma namhlanje bafisa ukungiqoma. Angithi I was poor. Magajeni. Because Uthando mhlabazala bamziso, it's about video oqeda ukuyibona ka Musa Mseleku on men's conference. So guys, you know when they say ukubekezela kubalekile. Those ladies bonke labantu bebashela uMusa abathi bona mhlambe ebabebethi they were saying indoda ehluphekayo ngiyithandi or indoda enganamali angithandani nayo. Guys, nizofunda kanzima. Nofunda kudala. You cannot say ukuthi indoda enganamali awuyithandi ngawe wena self unganamali. Bheka manje. Because awumazi umuntu uzopopa nini. Awumazi umuntu uzoba right nini. Wena nje mina engeke ngikusho ukuthi kuphela say indoda enganasikhathi sama ngifuna. Because kubalekile indoda ibe nesikhathi sakho. Oh, indoda ehleli relaxile. Akafuna umsebenzi, akacala ibhizinisi, akamarkethi, akayenzi next yes leyazwakala. But ke uthi angimfuni ngoba mhlambe unogada or uthi angimfuni ngoba usebenza esitolo. Uhlakanipha kudala, uvuka kudala. And ngiyacabanga ukuthi uMusa makasho kanje ama ex wakhe inhliziyo zabo zibuhlungini. If singabuyela emuva on, I think it was season 4 if not season 3. I'm not sure, but the time uMusa Mseleku wayethengela amakhosikazi wakhe oyi4, which is uMacele, uMayeni, uMakhumalo and uMangwabo, ama Mercedes Benz. Cabanga if uke wathi kuMusa angikuthandi because of awunamali or awungifunda udinga namali, ubaziswe kanjani lapho. Guys, Mercedes Benz is expensive. We know Mercedes Benz I afford nanoma ubani. That means kumele ube nemali in order for you to afford that car. So guys, you understand ukuthi ngabe kuyoba nini. I think le clip le imeli ifundisa abantu abaningi ukuthi uyabekezela mawuthandana nomuntu. And mawuthanda nomuntu uthanda umuntu because uthanda yena ubuyena mike. Ungamthandeli into azokwazi uku-offer yona. Ngoba nje futhi izathi you know life kuya phezulu kuye phansi kuye phezulu. Kuzathi mase kuya phansi kuloyo muntu othi umthandela imali zakhe. Kube nzima ukubekezela because wena ungenele imali. Even abantu aba-rich guys abanama-business sazi ukuthi lona ama-business anokuthi ayehla. Just that thina asiboni because we are not close to them. But i-business linokuba khona ukuthiwe aliyenzi kahle. Or aliyenzi ngendlela elijwayele ukwenza ngalo. Or alikhuphuki limile. Mhlambe for leso sikhashanyana. Uzoba kuphi umuntu mamthandela imali. But again guys, i-life choice. Umuntu mina ngihlala ngithi umuntu nomuntu makayenze into ejabulisa yena nomphefumulo wakhe uphila kayi-1. Mina but nje I like to advise nje abantwana abancane, don't focus on money guys. Imali ayithengi injabulo. Maka ke kwabanye ayithengi injabulo. That is all for today. Bazala bamzito, please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Sorry guys, ngithanda ukuya nokubuya.